Ibenzima kakhulu impela sonto eningini lezakhamuzi eMahikeng eNorthwest. Eminye imizi igcwale amanzi, omunye okhahlamezekile silohile sebalawu, uthi lokhu kwenzeke yize bebikile bacela usizo kumasipala wendawo. Imizi yana khona ofitela gazi. Uthi iqale ukugcwala amanzi indlu yakhe emva kokwakhiwa komgwaqo. Uthi walitshela ikhansela kodwa alizange lenze lutho. Imingcwabo kanye nemicimbi nakho kuphazamisekile. Uthi bebe nomngcwabo kodwa igceke beligcwele amanzi. Umasipala waseMahikeng uthi izakhamuzi zixhumane namakhansela endawo ukuze zithole usizo. Inform the ward councillor so that the ward councillor can inform the relevant people from the disaster management. Secondly is to call the district disaster management center on 0800 066 636. Kucekeleke phansi izindlu ezindaweni okhona kuzo Lebotloane, Monakatho kanye naseBloemhof, kodwa iziphathimandla zithi seziqalile izinhlelo zokungenelela. What we're calling for is that our district disaster management teams must be ready to respond. They must be able to provide some kind of a shelter, a temporary shelter for the families that might need that, so that we don't leave our people outside. Iziphathimandla zinxusa umphakathi ukuba uqaphele njengoba izangoma zezulu ziqhaqhula ukuthi lisazoqhubeka nokuyidliva. Kusenjalo abalimi eFree State bathi imvula eqhubekayo iphazamisa kakhulu. Manje baphoqeka kuba bathi ukuma ukutshala yize umhlabathi usukulungele ukwenza lokhu. Ukutshala emva kwesikhathi kuzoba nomthelela omubi emkhiqizweni. Umaliho Mutshumi useneminyaka elima. Lo nyaka uthatha njengonyaka omubi kakhulu kubhekulanga wakhe. Whilst we know we cannot complain against rain, we are, however, making a request to the powers that are that he should at least give us a chance to plant and let our seed germinate and our plants grow, and then all the rains can rain as much as they possibly can. Abalimi bathi ukukhuphuka kwentengo kapetrol kubashaye kakhulu. So you need to either fix your crop for the coming harvest season, but that also presents a challenge in that you fix too much of your crop, you find you don't have enough germination or you have too much loss that now you can't deliver to the market as you said you're going to deliver. Izangoma zezulu nalapha ziqhaqhula enye imvula enkulu ezingxenyeni zesifundazwe kulezi zinsuku ezinhlanu ezizayo.